kufika abathile kuJoshafati bathi, hey ndoda, sitha sokuxwayisa, sekuhlangane izizwe ezintathu zizonihlasela. So-ke sithi zilungiselele ngoba bayeza, and indlela abahlome ngayo ubuye ngazi ukuthi you won't make it. Njengoba basebethi njengoba sikhuluma nje basendleleni. uJoshafati ashaya uvalo ngoba babengalungiseli lutho, babengahlele lutho. Kuthiwa ashaya uvalo uJoshafati. Kuthiwa abize obaba, abize omama, abize iy'ngane, abize intombi, abize nje umhlangano. Athi hayi, sekufika umyalezo kuthiwa sekuhlangane izizwe ey'ntathu zizohlasela, and thina ayikho into esiyihlelile. Ya, asihlele ikhali, asihlele lutho nje. Kuthiwa-ke ngicela singene kwi-fasting, wonke muntu, ungabikho umuntu ozothinta ukudla. Ngifuna sifune uJehova ngoba le mpi ngiyabona ukuthi ayingangathi. Ya, wathi le uma ngiyibuka hayi ayingangikhwepha zethu, le ayingangamandla ethu. Kuthiwa bafasta, kuthiwa ngisho iy'lwane zakhona bayivalela kwangabe bikho umuntu othinta ukudla. Kuthiwa uJoshafati waseyakhuphuka eya kuSumakade ngaseJerusalema Elisha ebandleni lakwaJuda. Kuthiwa wathi, weNkulunkulu, awusiyena yini uNkulunkulu wobaba na? Awusiyena yini uNkulunkulu ezulwini na? Wathi awusiyena yini uNkulunkulu wabezizwe na? Wathi esandleni sakho kunamandla, wathi esandleni sakho kunegunya. Wasethi-ke lalela-ke Thixo, lesi sixuku esihlangene, lezi zizwe ezintathu ezihlangene ezizoqeda ngathi, wathi anginawo amandla. Wathi ngifuna ukukuchazela Sumakade, le mpe kuthiwa iyeza, uma ungiyekelile kobe kuphelile ngami. Wathi anginawo amandla okumelana naso. I will repeat that one. Kuthiwa wathi uJoshafati, le mpi ezayo, la mazwe ahlangene amathathu azayo, wathi amandla okubhekana nawo Sumakade anginawo. Wathi ngiyakutshela ukuthi ubone wenze njani, ubone wenze njani, ubone wenze njani. Kuthiwa umoya kaSumakade wehlela kothile, wathi ningesabi. Oh lamasha. Wathi uSumakade, ningesabi ngokuba lempi akusiyoneni. Wathi uSumakade wathi Joshafati, phuma ovalweni, phuma entweni obuso uyicabanga ukuthi asinalo ukhunja asina. Wathi phuma lapho, lempi akusiyoneni, lempi ngeyami. Kuthiwa izizwe zashana zodwa. Awu uSumakade wabalela impi yabo bebukele. Le mpi obhekene nayo akusiyona yakho. Ya. Le mpi uyabona ngoba ubona ukuthi uyahluleka, ingoba ufuna ukuyenza yakho. Lithi iBhayibheli uJoshafati wafuna uSumakade. Ya, wazila ukudla, wakhipha umyalezo ukuthi leli gceke leli angabikho umuntu ozothinta ukudla. Kuthiwa wakhuluma noSumakade. Lempi lempi akusiyona yini.
wathatha abadumisi ngoba beka ngaphambili, wathi hhayi kube nona lowo nalowo ambongele. Hayi lithi wathatha bafowethu, hayi lithi wathatha abadumisi abahlotshiswe ngobungcwele wababeka ngaphambili, wathatha amasoja wathi bafowethu aningimele ngapha. Wathi bafowethu into engicela kunina ukuthi kube lo nalowo avumelana nomunye, athi yeyi akekho ngalinganiswa. Bafowethu umukhulu ayishama khosapha. Hayi oh lempi uyibona ngathi iyakhuphukela, akusiyona yakho. Uyabuzwa uSimakade. Simakade ngingaze ngilungise kanti akusiyona yami. Uyabuzwa uThixo. Simakade ngilwe yini? Anothula mina Jehova ngiza kunwela. Beka phansi isikhali, ngikhuluma nawe, beka phansi ukubona usuhlele yonke into wena, beka phansi isikhali.